ubuphelele media. Ngiyakhetha inkosi enkulu yaseSifunda amaNazaretha uNyavuzo. Amen. Siyabonga bantwana baThixo wakithi eSifunda amaNazaretha. Sibonga-ke ukumenywa uNkulunkulu kule nkonzo yesabatha lasemini. Sibonga-ke nathi ukuthwalwa uThixo omkhulu wasekuseni suka ey'ntabeni zaseThekwini wasivikela nasey'nqoleni zemigwaqo safika phakathi kwalo muzi wakho ingcwele wasenjabulweni siphephile ngomsa wakhe. Amen. Ngingowakakhoza isibongo ezweni-ke laSolundi emahlabathini phansi kwey'ntaba zabehlanga. Thempele ngikulona emakhaya kusemthonjeni, uMshumayeli uMbokazi. Bese kuthi la esilungwini eThekwini ngisemlazi, esigcemeni saka-Eshi uMshumayeli uMnguni, okuyena ophethe ethempelini lasesabelweni. Amen. Ngibonga-ke leli thuba ngingumntwanyana omncane kakhulu ukuthi uMshumayeli athi-ake ngiphake. Kuyinkinga-ke ukuphaka ibhodwe osuke ungaliphekanga, ngoba namaqatha asuke kulona phakathi usuke ungazi aqale kanjani. Nokuphakela nje abantu ongabajwayelanga, omunye uyebona engathi kwelakhe ipleti amaqatha wanciphisile, mhlawumbe uyamzonda noma umphile. Kodwa ngiyacela kumnikazi wabantu, inkosi yezulu nomhlaba, ingenze mina ngibe isixembe, ngibe umbhobho, kube uyena uNkulunkulu ophakayo ngesandla sakhe, mina kube ukudlulisa osekusuka esandleni sikaShembe. Ngengoma yama-237 kanye nesikhombisa ey'hlabelelweni-ke zethu thina esinazo. Wena ongenaso usuyodama uphosa ikhanda ngapha nangapha njengesikalvetha ngoba vela ufuna ukusithenga. Thina esinazo-ke sizobuka kuzo. Yathanda yena ukukhonza I
Ngiphinde ngikhethe Enkosi enkulu yezulu nomhlaba unyazi lwezulu amen. Siyabonga abantwana baNkulunkulu isabelelo omuhle umthandazo owafika noShembe la kulelizwe ezoqoqa ngawo ke okhokho bethu no babamkhulu nokhulukhulwana bethu abahambayo emhlabeni bedwanguza emafusini bengambonanga bengamazanga uNkulunkulu benento zabo ababephila ngazo benenkolelo zabo ababekholelwa kuzo abanye bebatshazwa ngoba besathwa babephatha izulu elibi mayethe umuntu wakhona olibambe lingashoni la lingashoni ngempela singakhalanga isililokini bonke ke labo bantu maNazaretha eningi labo abayanga ezulwini abanye babo bahamba emhlabeni okhokho bethu kunembango phakathi kwamagceke ababezelwe kuyo oyise bebanga inkomo abanye bebanga amakhosikazi abanye bebanga amasimu kanjalo kuyale phambili bafa laba bantu kwazalwa omkhulu bethu kuleso igaba leso nomkhulu bethu bahamba emhlabeni kunemizi yobaba omncane nobaba omdala ababengangeni kuyo ngoba babetshelwe oyise ukuthi bantu bami lapha yakuloya muzi kababa uSibandani ningalokothi ningene noma ngabe kwenzakaleni namhlanje ke leso sihlava emizi eminingi yamaNazaretha siyabonakala uthola ukuthi siyakholwa sesibe nenhlanhla sembatha lengubo emhlophe kodwa simbethe lengubo emhlophe kunemizi lehlobo zethu kunemndeni yethu esingangeni kuyo sihlanganiswa ibhokisi lomngcwabo kuphela mangabe kungelomshado noma kuyimemulo okanye kuyimkhehlo akasiyi noma sekuthiwa kuphendula idwedwe abanye bethu kabayi lapho ukuyogumula inzila ogcina umuntu ethengela lelo thwane lakhe lembuzi ayigezele nezingane zakhe ngoba akakwazi ukuyongena lapha kuloya muzi wakwabo mdala noma umncane ngoba bahamba emhlabeni abazali babo benukene ngokuthakatha namhlanje ayibona bazingane abangenelani ngoba abantu abahamba emhlabeni ababazalayo naphesha kwethu nabafa baboshwa umuntu uma ehamba emhlabeni kunomndeni angangeni kuwo noma
esehambile emhlabeni ezulwini ufika vinjwe angangene emndenini afune indlela yokuthi uyobuya kanjani ezongena khona. Ngakubona ekhaya kithi emzini waseMambatheni la uzalwa khona umame, ziganile izalukazi ezayigane unzimakazi zazimbili. Kwase kuba nomuzi omunye wesibili ekhaya okuthiwa kuseKuphumleni, intombi endala eyayigane ngapha emzini waseKuphumleni yayingangeni ngapha komalume bethu. Laba bantu babehlukaniswa uthango, sebaze bakha uthango kanje ngoba kungangenelwana. Kwakungena lowo nenhlanhla yokuya avule isango angene ngapha, kodwa laba abanye babengangeni noma kufiwe babengezi, nalaba bangapha babengayi ngapha noma kufiwe babencabela ukuthatha indlela zabo ezemadolobheni, abanye behiyele emahlathini, abafana behiyele emagroundini, ngoba bakhule ngayo le mfundiso nawe ifundisa izingane zakho. Kwahamba isikhathi lesisalukazi sahamba emhlabeni, kwakuthi noma kwenziwa imisebenzi lapha emndenini behlangene abantu bomndeni, sona sasingangeni ekhaya, sasifika sihlale enhlakomuzi. Kwakunetshe elikhulu, wayefika logogo ahlale khona bese bemthathela isithebe sakhe. Makade kwabiwa ithebe bemthathela ukudla bemhambisele khona kuleli yatshe ngaphandle komuzi ahleli kulo, kodwa lapha ekhaya uyena mama omdala emakhosikazi nala ekhaya, kodwa wayengangeni kulo muzi. Kwase kwafika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni. Lona langa leli ezweni lakithi esaqala ngalo ukubona into kwathiwa isiphoki, ngoba lo mama wayesuka emathuneni elapha ngaphesheya amathuni omndeni la ayebekwe khona, asuke njalo ebusuku ngabo-10 emathuneni andize ahambe emoyeni eyilangabi ayafika athi khihli lapha esangweni lomuzi. Lothi mabethi sethuswe leli langabi bese kuphenduka leli langabi liba yilesi salukazi, bese hlala nje athula bheke phansi. Gijima sizingane siyotshela abantu abadala ukuthi khona into eyenzeke esangweni. Ma bephuma abadala bafike bayambona lo mama ngoba bayamazi bona, base behamba sebeye enyangeni beyofuna ukuba kwenze njani, uvinjwe yini ethuneni. Ma befike enyangeni ithi inyanga, lo mama wahamba emhlabeni engangene emndenini womunye wenu, wafike waboshwa njengoba nimbone ebuya. Kuthiwa akazokwenzelwa inhlambuluko, acelelwe intethelelo ngoba yena ufe ngasangene ekhaya encane, nezinto ebenzelwa zona ngisho kwabiwa lapha amaganwa wayehanjiselwa ngaphandle. Khona abantu abanenhliziyo enjalo ezilikhulu. Lo mushebe ngakhuluma thini othola ulo muntu uyakholwa, wanethe wathatha ingubo emhlophe kwahlakaze umndeni benze bethi abantu abayingayimbethe le ngubo kuyafana nale nkolo yakashebe iyenyanya kabi, kanti laba bantu bayinyanyiswa izenzo zethu. Inkolo kashebe indlela esiphatha ngayo emphakathini, indlela esiphatha ngayo emndenini yethu. Ushebe lona esimlandelayo asimrepresenti kahle emndenini. Nakuba uyinazaretha emndenini wena ngase uhlanganise umndeni, ucela ubaba umshumayeli namakholwa bezokhongela ushembe kini, befike bebe ngaphandle bekhuleke ngengoma yokugcina ethi Nkosi yethu Simakade
simphambi kwakho belindile beqhinqe esangweni bese kuphuma umuntu omdala osukumbikele ekhaya eze kumshumayele eManazaretheni athi Manazaretha siyanemukela lapha ekhaya emzini kamkhulu unzimakazi kaSiqiwe noZivalo athi ngenani Manazaretha nenze njengendlela yenu bese ngena ngale ngoma kaShembe benikhombisa indlu nifike nihlale khona bese kuqhubeka inkonzo mayisiphelile inkonzo kavuka nathi bese umshumayeli esethatha ithuba ethi ucela ujeje labomndeni besho ukuthi bambizeleni uShembe bese sukuma noma thubabo kanye uma wakho athi hayi bachazele endodakazi ngoba sengibemukele mina kangiyiqondi inkolo kaShembe bese usuke ubuthatha uthi cha Manazaretha njengoba ngingicelile la ekhaya bengifisa ukuthi ngizokhongela uShembe la ekhaya bazi abantu bala ekhaya bomndeni ukuthi lapha ekhaya kunesithombo sabo esesikhonza kaShembe esesimbatha ingubo emhlophe bese besukuma abashumayeli nebandla sebechazela umndeni ngalomshado wakwaShembe wangena kuwo ngoba lo mshado kaShembe uhlukanisa indoda kanye nonkosikazi uhlukanisa umama kanye nobaba uhlukanisa ingane nonina masugane lapha kaShembe kunemithetho yakhona othi wena ngeSabatha mawuyiNazaretha ngawungcwabi noma ngabe kufiwe awuyi uthi hayi ngizofika ngihlale endlini ngingaye emathuneni mawe wangena emzini ubunesidumbu ngeSabatha sewulephulile iSabatha noma ngaba uyange emathuneni usale endlini kodwa ube ingxenye yabantu ebebehlele esithunjini nawe ngelanga leSabatha uyogezwa ubani bese ichaza umshumayeli echazela abantu bakini la benembuzo khona bese bachaza ukuthi lele ngane njoba isikhonza kaShembe sekunezinto engezukuzenza bese khamba isikhathi sewucela kubaba wakho ukuthi baba ngiyaqonda ngona Manazaretha la ekhaya kodwa bengicela ngale mbuzi baba ungibike emndenini wala ekhaya ngoba izalukazi namakhehla ezalapha ekhaya zahamba ingayona Manazaretha lenkolo kayazi bayaxakeka egcekeni abantu bakini abalelo thuli nomhlaba ulokhu uyaluza nengubo emhlophe uphuma wena umemeza isonto ubuye ongena endlini baqale ulomuntu obangumsindo kuleli ikhaya yona lengubo ayigqokile isho ukuthini ngoba abanye bayayesaba bathi kuShembe sebeyibona phesha kwethuna iyona manje bamangalelayo ulokhu ubhizi yona uyampongoloza egcekeni awasiwa kini ukuthi uyiNazaretha yingakho noma benza izinto kini bengakucabangeli beyiqondanisa ngeSabatha ngoba vele akaze afika aManazaretha kini azokwenza inkonzo yabakhongo bekhongela uShembe lokho ayithatha lengubo nje uhamba wedwa Iyo-ke lento ezokwenza kube nzima Manazaretha ukuthi nemndeni esizalayo esiphuma kuyona iqonde indaba kaShembe ngoba mawusuyiNazaretha sewuphendukile yahamba yayobika inkolo ekhaya sewuyaqala manje uhlale nabazali bakho phansi ufune umlando waleli idleke okhulela kulo ngoba kungenzeka ulokhu uyibiza ngalesi sibongo obizwa ngaso sowuthi ungakakhoza kanti umkhulu wakho noma ukhokho wakho ukhoza wahamba emhlabeni engaganiwe wayehlala nengane yomuntu baze bazala omkhulu bakho wahamba emhlabeni ugogo wakho bazala omama benu namhlanje nakukhona nina ulokhu uthi wena ungakhoza kanti uzalwa ikhehle lalo umlanjwane nalo uzalwa umlanjwane alibhilongi kakhoza bese uhlala nabazali bakho ubabuze bazali bami njengoba ngilapha ekhaya mama nawe baba ngabe phakathi kwenu kwahamba kanjani ubani umkhulu wethu lapha ekhaya wobani abanye obaba lapha ekhaya ukhokho wethu ubani yena wayezalwa ubani eganoma bani imshado yalabo abantu baba yaba khona yini baba naso yini isigawu noma uyimele wethu baba naso enisgawu bese bekulandisa abazali bakho lapha basikhona nabangazi khona mangabe laba abantu bonke
sasingekho isigcawu nakuma wakho asikho isigcawu bashada lo mshado omhlophe usuyabona ukuthi okushuthi thina ithonge elikhulu phezu kwempilo yethu elakomalume ofunele mangihlehla ngiyakushembe nginikela ngiqale ngesandla sakomalume ngingeke kubo kuyimangikhangeza abakithi ngoba abakithi bahambe emhlabeni benesikweleti komalume bethu angikwazi ukuthi ngenze izinto zabo ngize ngigamanxe ngizenza ngesandla samandla okomalume bese uyahamba uyobanikelela ebuhleni ngembuzi uthi inkosi yamaNazaretha ngale mbuzi ngicela ukhipha abantu bakithi esigodini sosizi ngale mbuzi shembe ngicela ubembathise iMnazaretha ubathengela amathikithi ngicela shembe abahamba ngezifo ezehlukene ubabuyise imlenze abangcwatshwa bengesamlenze ababephathwa imeqo benembhulelo nkosi abaze bahambe emhlabeni benelonde endaweni zembulelo ngizocela shembe namhlanje ngale mbuzi ungelaphela abazali bami ngoba inyanga yezulu make kwenzeka wahamba umuntu emhlabeni sekunesitho sakhe somzimba esingasekho uthi lo muntu akaye ezulwini kodwa uhlala esigodini sosizi alinde ukuthi ingane zakhe ngelinye ilanga ziyomkhumbula bese ziyomnikelela ngembuzi shembe zithi shembe ngale mbuzi sicela ubuyisela ubaba umlenze ubaba wahambe emhlabeni enqunye umlenze oboye noshukela ubaba wahambe emhlabeni enqunye umlenze oboye nombhulela samngcwaba shembe ubaba engasaphelele umlenze wakho wasale esibhedlela wafakwa kubhayela lapha anqunywa khona mayingamanga lenkulumo ubani wakwaye esibhedlela ehambisa umuntu wakubo wafika wanqunywa ingalo noma umlenze enoshukela owathi mase bemnqumile base bemnika umlenze wakhe bathi thatha naku umlenze kayihlo kuyothi mzukwane nimngcwaba bese nimfaka nawe ethuleni waphele lapho kababa wakho umlenze ngoba namngcwabe ngasenawo waphele lapho isho njalo inyanga yezulu ithi bese ubagezile ngokwasebuhleni bese uyacela uthi inkosi yamaNazaretha ngelanga elithile ngicela ungiqoqele bona siyobe senza inhlambuluko sibageza siyobafaka ekhaya lapho umndeni wonke senivumelene nasenilungisa impahla ezintathu imbuzi ebageze esangweni nihlanqale phansi ningene endlini uxoxe kwenziwe inhlambuluko yomndeni yabantu bakini asebahambe emhlabeni kuyenzeka ke makwenziwe inhlambuluko mangabe ningenalo iqiniso nimbulusa kuphuma isidumbu siyaphuma isidumbu kwinhlambuluko ngelinye ilanga sisenkandla bangicelile abantu basenkandla ngeke ngisho umuzi lokwenziwa inhlambuluko yakhona kwakhamba insizwa inamacala yabaleka emndenini nayo yafike yathola ukufa phambili mayisibuya ibuya ngoba isilele ngomhlano sebeyangicela umfowethu sicela ke ufike uzosilekelela sifuna ukwenza inhlambuluko mfowethu njengoba elele nje ngomhlano ilokho ahamba la ekhaya ebulela umuntu naye njobe buya namhlanje kase sisuka sesiyakhona masifika khona sahlala ngaphandle komuzi nasi isidumbu la yangena inkonzo ngasesihlajuluka wakhuluma amacala lendoda akhuluma amacala lendoda sengithi mina cha bo baba ngiyanizwa yonke inkulumo yenu nami mndeni igcile kulensizwelele kodwa lenhlambuluko yalendoda esiyenzayo ayimukeleki ngoba abanikazi bala ekhaya bathi nani njengoba nihleli lapha nje angizwani hlambulukelanani kunezinto enibophelene zona lasisukeni indoda yathi cha mfundisi besibizele lokhu kuphela thina leyo ishoyo ilungile sizobuye silungise ngathi kulungile baba kodwa kuyadabuka uma ngabe ningafuni ukukhuluma esimele sinjena nize ngamsolo shembe bathi ayikhuleka basebengena wathi mangenwa sabeka isidumbu salensizwa kwahlalwa phansi kwafanele kuqala inkonzo sathi sikulendlu okuzobanjwa kuyona inkonzo kwaqhamuka ingane egijima zathi ngale endlini sekuyingane kamama uSibantani enkosazana na 14 years
ngathi ayiphume ezinye insizwe sasihamba nazo ziyoyithandazela, zahamba lezi insizwa zafike zathandaza, hayi zabona ukuthi kunzima, zangibiza ngeza nami saboleka inantsuka kumama omunye umama wayekhona lapha. Inantsuka leyo mama uklinike uyibona noma uyisebenzisa iyawenza umehluko, hayi le yakho ngoba uqoma nje yakhe ngavela afa umuntu masimthandazela, ngavela abe kunyaka. Sayithatha sambhula kabili sambhula kathathu, yathi ukuthi iqwebe ingane uthe kusuka kwasekhuluma ikhehla lakhuluma kunina elumkhulu ozala uyise wayo laselithi cha mfundisi abantu bala ekhaya bayazi yini lena abayifihlayo kuze kube njena nje abafuni ukukhuluma. Lathi ngiyadabuka mfundisi ma bengafuni ukuhlambuluka babe ngoba ibembili idumbu. Yathi yakhulumela insizwe emseleni wayivimba noba wathi ayibonakeleyo osufuna ukuyikhuluma akuyona yakashembe eyethu thina mndeni siyoyixoxa ngelinye ilanga. Ngathi minayi kulungile siyabonga, savala inkonzo ngo-12 kwathi ngo-2 ekuseni sasikhala isililo isidlulile emhlabeni lenkosazana. Sangcwaba insizwa lena ngo-2 kwathi ngo-4 kwangcwaba inkosazana. Inhlambuluko iyabulala. Bese nihlangana nomndeni nibikela ushembe ukuthi inkosi ngalembuzi sicela usiqoqela abantu bakithi lela ngethile siyobe sihlangene emzini kamkhulu uSibanibani kanweyibanibani senze inhlambuluko sibageza sibafake ekhaya. Njengoba nikwenza konke lokhu niyaxhumana nomndeni niyakwenza niyabonisana, awuthwali ikhanda lokuthi ngoba nathi siyiNazaretha bese uyitshela ukuthi uzozenza zonke izinto uwedwa ungabonisani nomndeni, ngoba kusasa bazokunuka bethi umthakathi kanti wenza izinto wedwa ubonisana nomndeni. Ubezwe bethi abantu mangakashiyo ukuthi uyathakatha futhi awukakulona iNazaretha. Cha, mawuthakatha uyathakatha nje khona uyilona. Asingenze ngathi manje ithembu engathi mhlambe sithukwa ngayo ukuthi amaNazaretha athi vele nawe uyazi uzwazi watshekelwa wobhozo nje babheka le imizi yabantu khahlela idindi lapha ebusuku awulali. Bajabula abantu mathiwa usenhlanga eKenani noma usebuhleni ngoJulayi bephumule bese sengathi uShengobe engake bathatha unyaka wonke nje ngesiphumule, ngoba kuyaziwa unenhliziyo embi awuthetheleli unomona yonke into ikuwe kodwa umbethe ingubo emhlophe uthandaza uthini kushembe inhliziyo yakhe ineyilonda. Bese uqoqa umndeni kungenwe endlini iy'lwane lapha ngaphandle, imbuzi yokubageza yokubangenisa isithebe, amahlahla lapha ngaphandle elomganu elimele amakhosikazi, elomlahlankosi elimele amadoda, elomthole elimele intombi ney'cephu zakhona zenceme engenambonqa kanye ney'ndwangu ezimhlophe ukalike ey'cephini namakhandlela. Kuhleli lapha ningene nivalelane endlini kukhulunywe ngezinto nempilo yamadoda lapha ekhaya nogogo balapha ekhaya ukuthi babe iphethe kanjani. Iyabe inhlambuluko uzoyizwa nanendlini ukuthi hayi nobani nabhodle lokho akumphethe ngaphakathi. Ngikhumbula ngelinye ilanga siyoyenza emzini wakamkhize endaweni yasemzinto, kwahlangana kanjena kwaxoxwa abantu bephefumula lokhu singelilodwa ukuthi uma ungafuni ukukhuluma kulungile, kodwa lokho okwenziwa la siyofike sikubone esangweni ukuthi nihlambuluke ngempela yini. Ningasikhohlisa thina futhi asinawo amandla ukuthi simkopolote uma ningafuni ukukhuluma. Sobona ukuthi esangweni lapho kuzofika kuvele khona ukuthi nihlambuluke ngeqiniso, ngoba lembuzi lena okuyiyona abangeniswa ngayo fanele lonoshisa impepho uma yembamba ihlahla ebiza ukhokho wakhe emtshela ethi sondela khokho nezukulwane sakho sonke ninamathele kulembuzi singene ekhaya. Lembuzi namhlanje iyona monto noma iyona nto enizonamathela kuyo nonke ningene ekhaya, ukuze siboneke khokho ukuthi yonke lento ebesiyenza nenhlambuluko nenzekile. Siyobona ngalembuzi ukuthi idlele lihlahla engiliphetheyo lomlahlankosi.
besisuka lembuzi idlalela ihlahla mayingalidli shutha ngikayenzi inhlambuko kusekhona imfihlo noma ngaze kusekuseni yekani imbuzi ibuyele emuva ngiqale phansi ngikhulume maningafuni ukukhuluma ihlehliseni inhlambuko hayi lento ukuthi uze umuntu ethi ayisuthi kade ayisuthi kade ngoba ngifunde etshani nomningi nje cha anjalo manasa ngoba into eyisimanga ngalento engisholo imbuzi ayisukeli isihlahla somlahlankosi sihle noma ingaba yikhulu la ingancamela ukuhamba iziyoshona kodwa once waqala wathatha sona wakhuluma indaba yomuntu ongasekho nayo mayisidli khomba ukuthi lento eniyenzayo imukelekile lo muntu enimfaka ekhaya ukhona futhi uyavuma ungena ekhaya nixoxe ngento zemndeni ukuthi lapha ekhaya ugogo walapha ekhaya wafelaphi ngoba unezalukazi ezayiganile emadekeni bahamba omkhulu beyofuna imisebenzi emagoli emathekwini iminyaka hamba omkhulu nogogo wabona ukuthi usele nezingane ezodwa ingane wathatha ingane wazisa kubo wathi uyofunela ingane naye amatoho emaplazini wafika emaplazini wasebenza exebula ingodo ehlahla umoba benza lokhu nalokhu eplazini wafika wathola isoka wazala ingane wabuya nayo lapha ekhaya uhambe nje ugogo emhlabeni kunengane ongayona yalapha ekhaya izana lo gogo akangenile emndenini ngoba wafengcolisa umuzi bazohlala kanjalo makoti lapha ekhaya inzala abantu ingekho kuzoganekwa kanjani ezinsizweni zala ekhaya umama wedeke ahambe emhlabeni akangangcwatshelwe ekhaya izinto lezi maNazaretha ofuneke mawusukholwa sewuyinazaretha uyifune le nkolo akuyona inkolo yamaswidi akuyona inkolo ye-content lawa lezi zinto enzenza ko-TikTok akuyona inkolo ka-TikTok le akuyona inkolo yomdanso le kaShembe inkolo le yokuthetha amacala noma unyazi lethu selinikhombisa indlela isolo lokhu naka amavidiyo la omshado ubusebuhleni ngonyaka odlule lusukile unyazi luhlala esihlalweni lukhombisa amaNazaretha ukuthi le nkolo ngeke uyiphathe uyilandele uma ungayinaki izinto zakini uyohamba udube sikuthole lapha emgwaqeni lomkhulu uyintombazane uswagqoka amathayi futhi uyajoga emgwaqeni ushaya umgwaqo tholakale uyinsizwa usuwancika ngejoyinti lapha uphethe ibhodlela likabhiya kanje makudlula amaNazaretha uzwakala ukuthi bobo sokwenze njani ngangishembe na kuze kusho amaNazaretha ethi kumgijo wakuleya nsizwa kanti waba nenkinga wathatha inkolo wayithwala ngenqoma wakhohlwa ukuthi le nkolo esikuyona inkolo yokuthetha amacala akuyona inkolo yokushintsha-shintsha iNazaretha njengangokuthi ushintshe kawu-5 kodwa kini akaze uthenge ngisho imbuzi yedwa yonikelela abantu bakini uneNazaretha ewu-5 yini igama lalo wakho mntamkhulu inamagama phelezeni ezethu kuphela ezasalayo eqanjwanga noma ngasizama nje nithi ucala amade zirayi uba eyashe hayi lokwenu hayi hambahambi nje niflowe mhlawumbe siyonifica sasa kodwa babahodwa abantu engibaziyo abanikwa uShembe ivuku ehlukile abashumayeli olwami unyaze epulpiti lathi bashumayeli kunengubo enhle enginenzele yona lezi esinazo ayiphasiswanga uShembe kwaya amadoda awu4 ayocela baba ngoba amakhosikazi awo umshumayeli ayathunga wathi ubaba ngibona ukwenziwe njani athi la madoda baba iyona ndwangu enhle wase baba kulungile nje yenzani lokho anibona babuya beza kithi bathi kuyathuthukiswa ungathi uhlula ukuthutha kwisikini ungathuthukisa ibandla likaShembe usahlula nje kimi kwathi iqhubwane elilodwa ungathuthukisa ibandla likaShembe elingaka lapha ekhaya mphefumulo ikhulumile insizwa ukuthi bekufika ubaba mkhulu uyithumile wathi ayotshela amaNazaretha ukuthi le ngubo ayigqokayo amaNazaretha akuyona kaShembe awabuyele kukalika uyabona-ke abantu abathanda isona amadimoni
makhulu umthetho kaShembe kusho wona athi hayi nalowo kaligoqo wayekuwona lowo gwa ngesikhathi sababamkhulu kusho amadimoni azafakazelane la ko TikTok kubanjwe ilokhuzana ama-conference lapha kudibhethwa ngomthetho kaShembe ngoba bawufuni. Yabona njengoba silapha amaNazaretha sizohamba emhlabeni nobani uzocela indlela yakhe uzolungisela abantu bakini abahamba emhlabeni bengakholwa. Uma silapha kaMkhize kuyahlanjuluka bese kusukume ezinye ingane zithi maNazaretha ngiyabona mhlawumbe lenhlambuko njengoba ingapheli sibanjwe yithi ngoba kuthiwa namhlanje kuyahlanjuluka kuyathethelelana nathi maNazaretha besicela ukuphawula kade sithule silalele besithi asizukukhuluma ngoba sizingane besithi lengane la ekhaya kwahamba uma wethu emhlabeni wayehleli nje phansi kwesihlahla umama ngonakele lutho ilanga libalele wavela umama wavutha umlilo samphuthuma umama warola enhlabathini wathelwa ngamanzi umama wakhala ngomlilo oshayo kuyena ngaphakathi nangaphandle ithi ingane umama waphelele ezandleni zethu shakothi engaziyushiswa yini kwafika isikhathi wangcwatshwa sasesihlangana sizingane kamama ngoba sibathathu sizinsizwa lokhu sihlanganisa imali siyahamba njalo la sihamba khona siyahlola siyobheka ukuthi umama wafa kanjani. Uthi ke sahamba inyanga maNazaretha engaphezulu kwa-15 eka-16 sayithola kamhlaba yalingana sambe sihlola abantu zonke lezi nyanga sayikhuluma into eyodwa ukuthi umama wabulawa umalume wethu kubanga uyifa. Zithi ke sasesisuka sesinesiqiniseko ukuthi cha ukuthi umama wabulawa umalume ngaphela. Zithi ngelinye ilanga njengoba umalume namanje engaziwa la ekhaya washonaphi sahlangana nabafowethu sathenga obhushe emzinto sabalayishe esakeni sahamba sayovakashela umalume ngoba sasazi ukuthi ngalelo langa uyedwa umalumekazi akekho uye kubo. Wathi safike sahlala nomalume kukuhle samfica umalume othi umlilo egcibeni ezosela umbila ithi isaka lele neyocela babethu sasishiye ngaphandle komuzi sishutheke nje ehlathini. Wathi umalume awubashana nivashele ngani bathi hayi zobona malume wathi awulungile bebashana ngoba kuyabanda namhlanje sosala sonke sesilala lapha egcibeni. Zithi sendlala ngapha umalume walala ngala kwalalwa uthe mase sibona ukuthi usezumekile wayesephuma usibambani eyolanda ocelembe ehlathini. Ethi sasesimtoka ngocelemba samshaya ngocelemba samshaya samfaka kuleli saka esifike nalo maqede salibopha phezulu sayomphosa emfuleni umzinto njengoba umalume engekho mndeni wakithi kaMkhize emhlabeni wabulawa yithi sasiphindiselele ngoma inhlambuluko sasiphindiselela kwaqhuma isililo endlini sahlabelela waqeda uhlatshelelwa kwasekuthandazwa saseyisukuma nalezi insizwa ezalwa yile ndoda eyabulawa yilaba ogazi labo zase zithi cha bomzala nani mndeni nani maNazaretha impela lokho abashoyo ogazi siyakwazi ukuthi uma wabo wabulawa ubaba. Kodwa namhlanje ngoba kwenziwa inhlambuluko siyacela bogazi ubaba nimthethelele nani siyanthethelela ukuthi nabulala ubaba wethu. Asithi landani imbuzi zokucelela laba abantu uxolo kugezwe nalesi sikhali sivalwe esavulwa umalume egcekeni. Ngibuza wena noma uShembe sekukhombisa indlela uboni ethe ehlala esihlalweni washona kaNontanda Bathakathi eyofuna amanxiwa kaMzazela la wasuka khona uMzazela bafike bamkhombisa ubaba wahlaba isoli wathi avusa umuzi kaMzazela ngoba ukuba uMzazela akekho ngaba sikho. Wasuka lapho wabuya wathi maNazaretha ngicela ningiphelezele siye eNtabazwe. Wathi kungasali noyedwa kuphela yobe nesidumbu endlini saboleka imali kwaqashwa amabhasi sagcwala umgwaqo entry umthiyano wazenza ibongo wathi kwami imoto zathi viva lala sithi thina amen. Sangena ejwini sehlathi
kungekho muzi, kungekho thempeli, kulihlathi likawatela. Wamngena ubaba wabeka ikharaveli, wayesethi lapha kuzokhonzelwa lapha amaNazaretha, yena uzoqhamuka ngapha. Sahlala wakhempa emahlathini, yabanjwa inkonzo emhlangano emibili eNtabazo ehlathini. Uthe mayeseqedile ubaba wavala inkonzo, wathi maNazaretha, njengoba silapha kunabantwana bakabhombela lo baba khulu abasala la, amathuna abonawa ngezansi, nazi izindlu ababehlala kuzo, nazi izinto ababeyisebenzisa. Thina ngoba simkhovu siyayithanda iThixo, sashiya ushembe sagijima saya lapha ematsheni ayehlala ubhombela namabhodwe amadala. Wawuthola abantu beguqile ebhodweni elidala benikela ithuvu. Awuthi ungaphendulwa ibhodwe, ngoba isibusiso ngasiphiwa ibhodwe, ngoba isibusiso sikushembe hayi ebhodweni. Abanye baze basala bedukile, benikele umnikelo ezihlahleni ezayikhonza kuthiwa savutha 3 years. Uthandaza esihlahleni kodwa uNkulunkulu ukhona ethempelini. Baze basala baduka, unyazi laze lakhipha imoto ebuhleni, sekuphele 2 weeks bengabuyi. Bathiwa abayolandwa eNtabazo. Babuya ubaba wezebuhleni, wathi maNazaretha, ngicela ningakhele umuzi kababa mkhulu waseNtabazo. Yashawa imali wakhiwa, wayesehlala. Kwathi ngeminyaka emingaki wayesehlala exoxa nabomndeni, wayesekhipha abantu. Wathi ngicela maNazaretha niyongikhulelela le kwaHadebe eScout, niyongizwela ukuthi ngesikhathi ubaba umayekisa eshada noSitheya zaphelela yini izinto. Bafika bathola ukuthi cha Mantungwa kwangekho lutho. Wagcina ngokumemeza ngamatshe ethembisa, kodwa inkomo zagcina ingaphumanga. Njoba nawe nje ogogo bakho wathathwa amatshe awu6, bathiwa nazi inkomo zakho mthimkhulu, wagcina emukela amatshe. Uzube namhlanje akaza lobola ukhokho wethu, kodwa ngibiza isibongo sakhe. Lase iunyaka wezulu lase liyikhomba inkomo ebuhleni, zalayishwe emotweni zahamba zayolobola. Kwaphuma nezibizo zabheka le ebukhosini bamaHlubi lapho wazalwa khona ugogo wesizwe uSitheya. Lase linqunywa ilanga lodwendwe, lafika udwendwe ebuhleni, lafika ebusuku ngamabhasi nangey'moto, liholwa isilo samaHlubi. Kwamiswa amatende laphaya ngakoMpopo okusinela khona amakhosazana kuJulayi, kwahintende ngaphakathi. Sabizwa kwathiwa zolekelela, sangena ngaphakathi silekelela. Saphuma isilwane unyaka lwezulu, zaphuma insizwa onhlanzi sebevunule emelo umfowethu lo ozalwa unyazi uMzwandile. Labathatha unyaka lwezulu lashona eqhugwaneni, lafike lashisa impepho labika. Wena uyishisa njalo impepho kimi? Labika eqhugwaneni libika umshado, laphuma nabo baya kwagogo uMasibiya. Wena kinayikho njalo indla kagogo, lihlala kwisubsidi. Ma ushisa impepho ukudla uzosofa. Ipleti lakho lempepho isoso lihlala ekhonini. Inyongo ivukela kuBristers, silibhodwe ibophe ngey'ncingo ziyalenga lapha. Lokho lihlwehlo kungathi ilulwane ekudala elafayo lapho odongweni. Awufuni ukubuka ushembe ukuthi wenzani. Sase iphuma la ihola unyazi, lafike lakhomba isigcawu nge-umbrella. Lase lithi nizomala. Lase salangena udwendwe esigcawini, wayesebuyela ngaphakathi. Thengisuse ngemngaki, sase siphuma isihlalo sakhe, safike sahlala la, walibukela udwendwe lasina lwaphela. Base beyaba bakwaHadebe, ibhokisi likhona lomshado la. Maqede langena ngaphakathi la endlini kababa mkhulu uBhombela, endlini kayise wakhe, ephelelisa umanga khokho wakhe unyazi lwezulu. Wena kini wenza njani? Usuwenzeni lokhu iNazaretha? Yini osuyenzile noma ubala iminyaka yongaphenduka enyangeni yezulu? Wenzeni khona uphenduka enyangeni yezulu noma usonta wedwa? Ingane zakho zisebholeni manje, sonta wedwa.
Ingakho nezingane zamanye amakhosikazi eziphethe kahle ngamakhosazana uyifisela usengathi ngingonakala. Ngoba yakho kade yonakala wangalandela futhi. Lapha eMlazi sengicini. Thempelini laseMlazi. Ingane hamba kancane bonakala inkosazana. Hamba kancane bonakala inkosazana. Saseyihamba seziya enkosini yamaNazaretha beyobika lomshophi ukuthi baba lapha ethempelini sinenkinga yobonakala kwamakhosazana lutho unyazi lwezulu kwenziwa yini lokho bathi baba ngasazi ivele idlala abafana lathi unyazi lwezulu cha ayidlala abafana abantu abami lathi ingilosi kamphathi wazo umphathi owayephethe amakhosazana ethempeli wonakala wazwahlubuka wayishiya inkolo lingageziwe ithempeli wathi ngakho libona ingane zenzonakala kangaka umphathi akaligezanga ithempeli ebengayiphethe amakhosazana basebanika ikhambu baba wathi abayeko anti bayofike benze lokhu bethatha imbuzi beyogeza ithempeli sengathi uNkulunkulu maNazaretha engasiza njengoba siyazi into esayizela usazokwenzana nobani ayinuka amakhwapha ukuthi ngazokwenzana ngoba lezi zinto ayibalayo ushembe siyabavimba abantu ezulwini la empangeni endaweni yaseNtshithe phansi kwentaba zongolo bahamba inkosikazi ka14 yancwadi phela 3 months lenkosikazi yabuya ibuyela kubazali bayo mama nobaba longahambe emhlabeni angenile ezulwini nasemndenini wakamthabele engangigane kuwo kangenile ngiyaxoshwa ngiyacela mama ningithathele inkomo nembuzi namacansi niyongihlawulela kamthabela abantu ababekhona enkonzweni yami emlindeleni wami osibanibani abalikhulumanga iqiniso ngangiphuma nabo siba abantu abaya 14 kodwa mina ngangingayi 14 bekwazi ukuthi mina ngangiqomile beningiganile kamthabela ngiboshelwe icala lokuphinga angena umuntu ezulwini ohamba emhlabeni esathelwa ngenyongo yendoda kwabulawa inkomo ekube khishwa kwathola umncamisa kwayimbuzi yophaphe wabanjwa uyise ngengalo waya naye esipayeni ehluzwe ngethi isiphuku kuphela kwaphunyelwa ngaphandle komuzi bese ezunina ezovalelisa enganeni yakhe enika iyalo zokugcina ifika ihlale lapha ngaphandle komuzi ebhokisini layo lomshado bese ekhuluma unina ethi mayeseqedile ethi mntanami lapho yakhona wothula ukuthula kwawakho umuzi mawuzwa ukuthi ubaba noma umyeni wakho ukhuluma into ongayithandi wothatha inkomishi uphuza amanzi mntanami uwabambe ngomlomo yothi maselehlile ulaka kuye bese uyigcinyela amanzi ngoba mawe wamphendula uyogcina ekubeka isandla bese jika umama abuyele endlini lana bekugonqe khona ingane yakhe afika ahlale lishona ilanga lithi mase lishonile usengaphuma ke eseyaluza egcekeni alungisa kulungisayo luma udwendwe esigcawini laphana isini ingane ngehubo lakubo beyemukele emzini ngenkomo beyifaka esipayeni ikhoyiswe kubulawa inkomo ibhobosi isisayo ifaka umhlalo omhlophe kusikwa ishoba lenkomo bese yanikwa lona liboshwe ifinde encane liyofakwa ebhokisini lawo lomshado bala baba namhlanje abakhwekazi bethu abahamba nezingane zabo maziyogana umthole nangi naye isigcawini uyagiya umkhwekazi umkhwenyana uvika umkhwekazi ufunani uzoyibheka ukuthi izohlala kanjani awuyi namhlanje siyahlupheka lo mushobe esifundisa kunento omshumayele esiyenziwa maNazaretha abenisho maNazaretha nithatha ukuthi ingane zenu maziyohlanganisa eparadise iqhamuke seyithoba insolo emakhaya iyohlanganisa eparadise iqhamuke ifaka insolo ekhaya kanti insolo ifakwa umuntu onjani
umuntu onjani insoli? Uzophinda ohlala namakhosazana nensoli futhi. Labuza unyazi kwenye ingane ehleli. Sekufanele behlukanise nomkhwenyana usedlala utshwala usewayeka. Libuza unyazi ukuthi pho yini inkinga? Uthi lona baba sengifuna ukuthi manje sihlukane. Luthi unyazi wena usifunani isidakwa ngoba evele edakwa lo mfana wayengalona ikholo. Uthi lona angingazi baba. Luthi pho yini inkinga? Abashumayeli abahambe phela kuyolungiswa lihlukaniswe. Seyithi-ke le ngane baba inkinga ngesikhathi sime esigcawini bangifaka inketho base bengiphuqa insoli ekhanda. Uthi ushembe kwakusho bani? Sanibe igcanza la ekhanda faka insoli kanti mntana kashembe yini? Wasethi kulungile hamba ko-anti nithola imbuzi yokususa le nsoli abakufakayo ekhanda. Bese u-ethatha u-anti nibuyele ekhaya kubaba wakho. Afike ubaba wakho athatha imbuzi ashone emsamo. Abikele amakhehla nezalukazi zakini ukuthi wena umendo wawutholile awuhambanga kahle ushukanga lona ubambo lwakho. Ucela bekuphe ubambo lwakho ngale mbuzi ubuyisele emakhosazane nomndeni. Ngoba ubungakasindi nalo mfana ekhaya kubo. Maye seqedile ubaba wakho bese uphumela ngaphandle. Thatha imbuzi yesithathu. Le mbuzi yesithathu anti wena umphathi wena ezweni lakini uyobe kubuyisela ngayo inamfuku ekhanda ekususa lenhloko owawusuyifake yomzwana uhlanganise eparadise. Bese uqala phansi umbathi inamfuku entsha sewubuyele emakhosazaneni. Wena lakhe eyakhe ingane ngoba yayisifaka inkehli wayimukela kanjani inkomo zesibili ngayo? Wayimukela kanjani? Azali bethu lungisani imshado yenu. Ningahambe emhlabeni emzini yamadoda nazi ukuthi ningamantombazana ngoba okwalapha ekhaya kuphelele. Ma uphelele ekhaya waqhoyiswa ekhaya ngenkomo emgidini kaShembu uyangena kuvuka lesi sidwaba senkomo owaqhoyiswa ngaso uyoma emgidini. Ma ngabe ungakawenzi umshado wenkomo umyeni wakho abambisa ngembuzi yilwa yekani udlala itofela zempuphu lezitofela kashukela uzofa ungangene ezulwini ngenxa uthini ubungaphelelisiwe. Hlupheka ingane kulesi sibongo ogane kuso kanti ibanjwe into eyodwa awukazi ukhoyiswe lapha ekhaya ufana nengodosi ngoba wagcina kubanjiswe ngembuzi. Ma engasekho umyeni wakho bhinqa imali mdlala itofela bomama zokuphelelisana namanye amakhosikazi eye emgidini. Awudlala itofela zokudla. Ima senithi niyohlukanisa uDisemba abanjwe inkunzi nalo muntu oniphathela imali uthunywa yidlozi uthi alimkhuthuzi ngoba uthanda ukudla. Awulungisi ibheke. Dlalani itofela ephilayo. Yabona nje mangesenayo indoda. Dlalani itofela zembuzi nikesana abantu abadala. Uze ithempeli liphile nibambisane ethempelini beyinto eyodwa. Ma kuhanjwa liwe emhlanganweni yekani lento yokwakha amagruphu ekuthola iqembu elinemali lihamba lodwa. Lakhona abantu la ungathola ukuthi uShembe namanje abamazi bamgcine emaphusheni kodwa basabathanani ngenxa yokuthi baswele nje imali yokemhlanganweni ebuhleni. Hlanganani niyabazi abantulayo abanosisi bengatheni bengabonakali nihlanganise namakhosikazi hlangana obaba emzini oyingcwele emakuthiwa umhlangano kwazi ukuthi ithempeli lasenjabulweni linamatende la u3 noma u2. Tende lo mama basenjabulweni nitende lo baba ehlala wonke umuntu engabikho lento ukuthi ube netende lakho wedwa ubuzogcina uba nenhliziyo embi. Kodwa ngoba nifuna ama-content nakhala amatendane embhede ehleni bese nishuthana embhede ethengwayo nibeka amakhabethana lapho oplastiki niwatake ngoba nikwi-vacation anikho emhlanganweni. Niyabusa nilala kuyiphoto ey'ngaka kuphi khona ehleni thina vuka iy'nqulu nje ubona sivuka ngo-12 asithandi kubuhlungu iy'nqulu kuyothandaza ukuthi ngeke uvukule lesipontshini esingaka. Kuyamenyezwa mshume kuthiwa kuyosetshenzwa akezwa nezwi limenyezwa uphakathi esipontshini utheshi uyaphupha uphuphe hambe emafini. Uyabusa wena wafika kaShembu wabusa siyakubonga uNkulunkulu emhlebe emanazarete abusise izwi lakhe abusise nezwi. Amen. Ubuphelele Media.